Ngumacala. Ah. Ngabe ihlanisa imali yokuthi sibhebe wena manje usuqeda wonke umbhemo. Hawu wena usukhulumela umbhemo manje. Angeke ngakukhulumela umbhemo mfethu. Ngeke ngakuhlaniswe yimina usuyangiqedela wena mfethu. Manje kusho ukuthi sihlanganise wena. Yebo, Ikhanda lakho wena liyaphila mfethu. kahle. Ukhulumela ukubhema wena manje. Osengikhulumela ukubhema mina manje. Ye wena ungazi kahle. wena. Yazi wena ungazi kahle wena. Ye wena. Hey, subscribe wena. Subscribe wena. Khuluma wena. Khuluma wena. Awuduzu. Awuduzu mfethu. Ah, mfethu, ah, mfethu angilimaza mfethu. Ah, eh. Ah, mfethu. Wethu ulimalanga kodwa Ah, wakhona. iyabona manje. Kodwa nawe uyabhaya. Ah, Ngiyashaya mina. Ah, wena mfethu. Ah, wena dude. Ah, unawe. Ngiyele ngibuyele khona, ngiyele ngibuyele khona, ngiyele ngibuyele khona. Yona mfana, baphi labantu engathi balise lapha endlini? Bras ubafika nje kanti manje inkinga ikuphi mfethu? Ngathi bafika u3 second nje abathathanga lutho lapha. Awu kungena mina phela mina ngabaletha nje kuwe. Ngathi wabathiphise wena laba bafana Ngabathiphisa laba. ukuthina ngibathiphisanga Hayi ngeke bras. bamba la. Ngoba bamba la. Hello mngani. Unjani? Ngiyaphila oh, awuphume phela bethu. Ngila ngaphandle. Awuphuma oh. All right. Bestie. Njani? Ngathi ulimele nje. Linyaze yini? Long story mngani. Eh, long story short, ungitshela. Mfethu mngani. Siyangani mfethu manzini mfethu. Manzini wenzeni ukushayile? Lutho mfethu into yakhe ngitafaza for nothing mfethu. Ngile ngathatha isinqumo mfethu ukuthi ngifane ngimtshontshele yabo. Manzini ukushayile? No mfethu, i-TV oh ish. I-TV Vele yawa mfethu ngithi ngibambile yabo. Ufunani wena kuma-TV? Ah, Leave the wendlini hard nje labor to the oh. men. Hawu. Ingakho kade i-TV wele phezu kwakho. Utshontsha iy'mali zabantu nama-TV. Friend, you're going too far. Mm-mm. Girl, no way. What you're doing is not okay. Uyenzeni ke phuma imali xa siyithola? Install ikhanda mfethu. Ngoba ulimele, is it worth it? Leyo installation yakho ndini? Yo. Ihlelo mfethu. Friend. Mm. This is not good. But ngoba ngumngane wakho ngiyakuthanda, I'm just advising you ukuthi uyeke. Please friend. Kuyoze kube nini ngikhathazeke emphefumulweni wami. Kuyoze kube nini nginosizo enhliziyweni yami. Bawo, bawo. Sawubona. Yebo, right kodwa. Ngiyabuza phela ngikhuluma nawe. Baf, ngeke ngisho ukuthi ngiright yazi baf. Uyamkhumbula uma ngubane baf? Eh, lo isidudla. Hayi baf, akasesona isidudla kodwa loyo kwakuzanele. Lo mangomela ngikhuluma ngaye lo lo sanda kugana ekhaya baf. Eh wena baf. Into akayenzile ama savings ami ekuseni fica sengekho lutho. Imoto yami ayikho, impahla zami ko-drop awusekho baf. Yabona angani ukuthi ngizozondla kanjani ingane engishiya nazo la baf. Yabo ngicabanga nokuyibulala-ke manje, angazi ukuthi ngizokwenza njani manje. Ngifuna ukuyibulala, ngizokwenza njani ba ayikho into engizoyenza. Uzibulalelani? Uzibulala intombazane? Eh? Noma uzibulalela lokho akuthathile? Ngeke phela uzuthi uzoyibulala uzibulalele lokho akuthathile. Amandla endoda awapheli wena umjida wena. Indoda iwa namhlanje isasiphinde ivuka. Angithi yazi. Ngoba phela uzozibulala uzibulalele yena. Uzosala aqhubeke no-life. Yabo? Wena usekho wena. Bazokungcwaba kini sidla amasaladi nathi njengobafo bakho wena awusekho. Yazi bafo, uma usuyibeka kanjeni wangikhumbuza labafana abahlukumeza umshana wami. Ngikhuluma umshana wami lo wale eGoli. Nyama benoyikhwapha. Yena impela uthanda nesiNgisi. Uyafosa le. Uthanda nesiNgisi futhi yazini. Ubuda. Yena-ke kujunior bani bani uyibiza ngama-juniors bani bani. Yazini khona abafana bamhlukumeza bamshaya iy'gebengu zala bakuthiwa olova basekasi bayibiza kanjalo. Kuthiwa olova basekasi uyabona. Manje ngifuna ukuthi sebashaya balimaza umshana wami kanzima kabi labafana. Yazini bafo asamsekhona. Ngifuna ukuthi bashaya labafana laba. Uzongithengelani? Khululeka, khululeka bafo sami. Uye lo style, indaba style yabo. Uyisenza Kancane, Uye lo wathatha ama-iPhone amshana lo. Wathathela ama-iPhone amshana. Malume ngicela ungichazele malume. La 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 mina ngumalume lo uBraz. What is my name? Malume. What is my name? Brazo manje. Wakhipha ama-iPhone. Okay malume. Wakhipha ama-iPhone. Okay malume, ubani lo mshana kuqala? Umshana lokhuluma isiNgisi wayefaka ama-iPhone. Ngiyamkhumbula. Wawuhamba nomunye umfana futhi lapha wena. Wawungekho wena. Oh malume, yawazi laba Uyawazi. malume. Umngane Asambe, asambe. Malume malume. Hey wena. Hey. Khuluma wena. Khuluma wena. Khuluma wena. Angibona uma evuke kuse eyalesaphiko bengazukuthi mina ngizolala ngisi. What is my name? Malume malume. Solala ngisi. Angibona uma evuke kuse eyalesanve benga